Sanibonani bahlali. Ninjani? Hayi siyaphila thina. Kunabantu abaningi asebengincenga ukuthi bafisa ngikhulume izinto engangiyaye ngiyikhulume kugubhu lwami. Isikhathi ngisasakaza lapha ya. Ngizokhuluma-ke okunye kwakho bafowethu. Kuningi okuyizihlokwana okuphithizela lapha ekhanda engicathi kungaba usizo thina. Kodwa kakhulu ngifuna ukukhuluma ngoqoqo nanto. Qoko. Futhi ngizokhuluma nezinsizwa-ke njengamanje. Kodwa phakathi nendawo ngizogcina sengixuba nje. Sengikhuluma naney'ntombi. Uqoqo. Bafethu, ngifuna ukunikhombisa. Ngifuna ukunikhombisa lento engikhuluma ngayo. Uqoqo, hey, into ebaluleke kakhulu. Uma uyinsizwa kwenu usebenza, kubalulekile ukuthi ulithenge uqoqo. Uma uyinsizwa. Nayi lento engikhuluma ngayo odongweni likamtatazi. Nansi lento engikhuluma ngayo odongweni likamtatazi, uyayibona? Ngangenkomo yonke. Kusaseyizo nje nalezi. Kusaseyizo nalezi. Kusaseyizo ingqondo. Umsebenzi weplangu njalo. Ugqoko nje lolu. Olibheke phansi. Oh, ngisusa amaplate eplangu. Ugqoko lolu. Olesivalo. Shiyana ngumnumzana umphakelayo. Mayese esigabeni esithize bese uyavala. Ugqoko lwakhe. Khona olunye olungangenkomo olapha phezulu nalo libhala ubaba womuzi. Nakho emtatazi. Ungangenkomphelele nalo. Hey bafethu. Nazi ingqondo. Salibona olunye. Nalo. Nazi ezinye. Ugqoko lolu. Ugqoko nanto. Yabona? Okay. Izo zonke ke lezi uyayibona. Izo zonke lezi. Uyabona? Ngifuna ukuzoxoxa ke ngoqoqo. Bafowethu. Kungumsebenzi womama ukuthenga amapuleti. Kuyinto yabo baze badlale nemshayelwano kanjalo bashayelana amaplate. Kungumsebenzi wensizwa ekhaya kubo esikhathini sayo ukuthi abantu ekhaya kini bangadleli ogqokwe, bangadleli kothayela, bangadleli phansi. Abantu ekhaya kini abadlele ey'tsheni ezibahloniphayo. Empeleni awuhloniphi bona abantu. Uhlonipha amakhehla lawa akuzalayo. Zalo yihlomkhulu. Bese ke kuhlonipheka abanumzana abasuke bezowavakashela ngesikhathi wenza umsebenzi. Manje mawuyinsizwa kubalulekile esikhathini sakho sokuthi wena osuyihlo lomuzi. Esikhathini sakho sokuthi wena osebenza egcekeni. Ungathengi nje amabhodlela kuphela. Maningi amabhodlela khona wegesi, khona amabhodlela anike, kodwa ungathengi nje amabhodlela kuphela. Ngoba lawo mabhodlela abahlonipha abanikazi bomuzi. Lawo mabhodlela ayinjabulo nje yenu. Uyabona? Ubavikela ngani oyihlo omkhulu ukuthi bazala insizwa? Uma ngabe uba manje ekuthengeni amabhodlela. Ungayithengi ithebe lezi engiqeda ukuyikhomba.
eziwubufakazi bokuthi ngempela bayazala insizwe. Nansi nje mina insizwe engizalayo. Ugidla igadla safa isiphongwana zaphiqa zabuqela umfazi wendoda dadaza wemdadaza. Lahla nkawo. Yiyo le yansizwe. Umfoka kamlazane ezawusengenjeni inyoka nelihlazana mabuna bulawo kulasesungeni. Udlula bedlana esifothongwane nabathi jeqe kanye maqeda bashaya indiva. Umkhulu loyo. Umfoka khifiza kambala isikhona simaze ngamkwazi wabathi amene esandlwane. Matshitsha kwadlukula umkhona sandwa ngokwangiwa yizinto mzokwadlukula ukhokho. Umkhulu lesizwe lo engimbizayo nomkelemani. Yena wayezalwa inkonyane emnyama eqosho udikida benomazonge nemvubu yehle yawulumbela. Yakhumbula izibe eqanda umfazi okwamahonqo wangiseza amasina ngeimpumulo. Lokho wakwenza kimi nami ngiyoze ngikwenze. Suka. Ukhokho loyo kamkhulu khwabithi. Thina singaba kamdla kodla bakayise sijula somkhonto sondaba ojama nosenza ngakhona. Uphapho lohlala kaNdume ehle zigamenzi. Khatha likhulwini kwabesabayo zulu. Qombo nje ngodla phangela umbelebele. Athi uhlasele ngemkhonto enhlanganhlakeni zonke izizwe zakubalekela kulungileke. Angithethi ibona iblanda. Kodwa sengisuke nje ngase ngiyabathinta kwase kuyathinteka. Uyabona. Insizwe engihlale ngizakhela isithunzi ukwenza kwami konke ngihlale ngicabanga lezi insizwe ukuthi ase ngitholakala sengidiyazela nje. Lezi insizwe. Abantu ababelwa nazo bayasho bathi sasisho sithi ayikuba yilutho lento. Buka kusho inzalo yaya yilutho lento. Yes, abantu ababelwana le yansizwe. Bayasho basho bephansi emathuneni. Kusho isizukulwane sabo sithi sasisho sithi akayikuba yilutho. Buka nenzalo yakhe yabhuquza. Yes. Omunye ke njengoba ngikhuluma ngeyingqoko uzothi awuzibaluleke ngani lento isebenza kanye ngonyaka lento lena futhi nakhona uphela unyaka ungasebenzanga ngobe ngenzani. Kulungileke ngoba ekhaya kini wena ulindele ukuyidumba ngithi. Lungileke ziyosebenza ke mhla kufiwe. Ngoba phela ekhaya kini wena ugabe ngeyidumba. Kodwa ngikwazisa khona nengutshela khona isibongo nesibongo. Sinayo umuntu owayithakatha. Uyakhala uyayiginqa uyathanda noma uthandi. Ukhona umuntu owayithakatha ukhona umuntu wayibulala abantu. Sibongo nesibongo. Emumva le ungayithatha kubalulekile ke wena. Ngoba usuyamukelile lempilo oyiphilayo yosizi lwakini. Athi ke ngitsheleke ngishilo ngathi vele izoxubana ihloko bengicabanga sona lesi ngiyasifaka njengamanje. Uyabona ekhaya kini ubona ndakwa utshwala kangaka. Ubona sekudakwe ukuthi amantombazane ke manje mumva nje thina sizalwe bungekho utshwala bamantombazane emakhaya. Ake ubushiye namhlanje ke egcekeni kwenu utshwala bamantombazane uzoyikhotha imbenge yomile. Abufuna la utshwala bawo. Hayi ukuthi ngoba amantombazane omiwa ukudlula bani. Noma abafana ke bomiwa kakhulu ukudlula bani. Akusini eniphuzitshwala. Akudakwa nina. Kudakwa idlozi lenu ngesikhathi niyeka nje ukuthi nigcina izinto ekhaya kini. Yes. Niyeka nje ukugcina izinto ekhaya kini. Niduma nezinkolo eziphikisa ubuwena. Eziphikisa ibongo leso yibiza ngaso. Nazi lezi inkolo eziphikisa ibongo ozibiza ngaso. Bathi hayi idlozi kwasho kwacima kwavutha abana ngaba. Hawu thina kodwa singosothole. Siyise kuyidlozi lelo. Yes. Hawu ngeke uzusithinte thina impela singoshiya abantu idlozi lelo. Idlozi lelo. Indideko eyadalwa umhlophe komnyama fika nenkolo yakhe eyitshala. Lenkolo nikhumbule ukuthi noma ngabe right inkolo kodwa mayiqala ithulwa kithi ithulwe izomelana nobuthina. Ithulwe izosidunga ubuthina ukuthi sidungeke siwabona amabheshe bheda imvunulo yawo babamkhulu. Sidungeke sibone icholo zibheda. On a serious note, awukwazi ukusuka emzini wakini uzogana kithi. Ufike wenza intando yakini kithi. Ufike ungawahloniphi amadoda akulomuzi.
akuvumela ukuthi wena woza uzogana la ekhaya. Wena uyobona nje insizwa le kulobolayo ngoba nakho isebenza ekhampanini enkulu ngoba nakho iwudokotela noma ummeli noma yini uyibona ikulobola uthi hey inkomo zendoda yakho ndoda yakhe nenkomo la. Akho ndoda yakhe nenkomo unamadoda angemumva wabanikazi bayinkomo. Iwona lawo madoda athwalelwa inhloko ekhanda. Iwona lawo madoda afakelwa isidwaba. Yes. Ahlonishwayo. Iwona ungabona wesifazana ofundisekileyo eguqa phambi kwendoda yakhe akahloniphi yena lona lala naye imhlana amalanga. Uhlonipha isihlalo, uhlonipha bangemva kwakhe. Uhlonishwa isihlalo ezingane zakwethu. Hayi lona osukuthandana naye. Kube kuyenzeka phela lo osukuthandana naye ngabe umqabuqabula nje, umqabuqabule wenze. Kodwa khona lento ebuyithi obani laba, amakhehla lawo. Udila namakhehla la. Yes. Ubona kwamanye amagama kweminye imizi esagcina inhlonipho kungafanisa nowakwaZuma nje engiwazi kahle kwamongameli. Bayawagega amagama athize ahlonipha amakhehla akhona abawabizi. Yes. Abawabizi. Ubobuza isikole lesi siseduze kwakho ukuthi basibiza kanjani abakwaZuma bayokutshela bathi ngiyazi basibiza kanjani. Bathi semntwasanye. Kodwa khona igama elibhalwe phansi. Uyabona? Nokunye bengenza isibonelo. Uyabona? Nala ekhaya mina mangifika nje la ekhaya. Ngifice angithi la ekhaya kwakukhona onqaba yembube. Kukhona ofalaza, kukhona onokhenke, kukhona obani amakhehla ngiwabiza ngamabutho awonke. Aye namagama akwabo. Engithe ngifika la ekhaya mina ngiqala ukulalela bekhuluma abebe wagega omame bengawabizi. Kuthi hayi kuhlonishwa umkhulu ufalaza, hayi kuhlonishwa umkhulu nqaba yembube, kuhlonishwa ubani. Kwakuyi ubuthina ke lobo. Ngesikhathi niphuma kubo, niphuma niyeka zonke lezi zinto idlozi ladakeka. Ngesikhathi idlozi selidakekile, lingenise einganeni zenu. Uyazi idlozi mangabe lifuna ukukukhombisa ukuthi yilo mangqongqoza. Ubobona imizi yamakholwa amaningi ingeni indaba yokulungisa izinto. Noma befundisi nje futhi. Angisho ukuthi baliphi ibandla. Ngithi ubabona amadodana akhona adakwa kanjani izingane zakhona. Zidakwa ukubhubha. Zidakwa ukubhida wengathi yabukisa ifuna ukubukisa ngomcoco. Bukise ngaye. Yazini? Angithi akazenzi izinto. Manje mabefuna ukumhlupha bazomhlupha phi ngoba umuntu nomuntu uhlala ethi mayidlalisa ingane yakhe athi udokotela. Uzokhula kube yinesi. Kuzokhula kube uthishela. Uyabona? Usuke elindele okuhle ngengane yakhe. Lithi nje idlozi, soke sibone okuhle ungasenzelweni okuhle. Ngani wena ugcini lutho? Ngani wena ugcini lutho? Yes. Bese bevele bangenisa einganeni. No izidakwe zibuye seyibagakhula ngamakha. Angithi nabo bayagakhula. Labo bayagakhula. Angithi manje la egcekeni kunomkhulu okwakuthiwa utshani bezwe. Senivele nawe inkomo sezibuqedile utshani akho lutho. Anizibagakhuleni bagakhulile uyothi sidakiwe ingane yakhe ingene naye sithi wethemba hayi weke usithithe ngiphuzela baba mkhulu. Ethi wena Themba nawe yathemba. Ngiphuzela baba mkhulu mina nilungeni khalwe. Mina wothi ngiyaphuza kuyaziwa. Yini iyakulaya? Ulawa idlozi liyagakhula lithi zwana ukugakhulwa kubuhlungu kanjani. Lithi idlozi izwana ukugagulwa ukuthi kubuhlungu kanjani. Ngesikhathi ingane yakhe igagulwa usuyezwa lapho ukuthi okay. Ngiyanitshela ke ingane zakwethu. Iqalephi enqokweni. Ngoba waze wathanda ukuthenga izinqoko ukuthi abantu ekhaya kini bangadleli phansi. Kusho ukuthi unothando wena lwani lokuthi ngelinye ilanga uma kuvela ukuthi kunamacala nje la ekhaya uwagcina. Kunamacala nje uwafeza. Kunamacala nje uwafeza. Yes. Lawo macala uzowafeza uzufike ekutheni bakupha amandla ukuthi ulobole ugane ube indoda. Uyabona?
ngoba ubone ngathi kayiphuma imidwendwe nje kayingeni imidwendwe hayi ukuthi amacala imizi ibishe emacaleni imizi kwafika izinkolo abantu bayayiphilela abantu banele bangaphila kahle babe nemali bacatha imali into zonke babhembuluke bayohlala emadolobheni bahlala endaweni zabadle ezihamba nekaphonda abantu babraye everyday babrayile nilaba bakini abakuzala abanikazi bomuzi abanikazi begazi babrayile yikho ke yohlala ikhala nje into abanje banitshelwa yimi nje nitshelwa umuntu oyazi kahle lento singidlulise kokuningi njengoba ngibona nje angikaze ngisebenze mina ngibe ne pay slip angiyazi pay slip uthi into enjalo esikoleni I was very very brilliant esikoleni very brilliant and ama talent inqwaba kodwa kusebenza konke kunabantu abathwala iblame engcina ngumzondo ubani ungivimbile ungivalele but the real fact ngivinjwa bakithi ngoba ngikhethiwe egcekeni ukuthi nango yosilungiselisa izinto anginikiwe intuba ke mina yokuhambe ngibraya nje olwandle ngibraya ngiphithisa ngibraya ngenzani imali nemali isenti nesenti lingena kuthi alungisa ukuthi isenti nesenti lingena kuthi alungisa ukuthi yonke nje bangikhuluma nawe ngisegcekeni ekhaya kithi hayi ukuthi it's ngivele ngaqoka nje ukuthi hayi sengibuyele ekhaya manje yabona it's a mandate from my ancestors yes hayi umcabango into abayikhuluma bukhoma bathi ndoda buyele ekhaya manje ayikho into ezokwenza kuhlezi la suka lapho ubuyele ekhaya nibuyele ekhaya uyabona ngizoqala impilo kabusha ngizokwenza izinto abangithuma ukuthi ngizenze ezizoholela ekutheni kusini imidwendwe eyavaleka kudala ngizalwa zinsizwe eziyishumi 10 ayikho neyodwa yazi isicawu ucabangeke kunzima kanjani ukuthi ungasinelwa bonke noma abaningi babo balilobolile nami uqobo sengeke ngalobola zemuka nomfula baba zayimuka nomfula yes mhlawumbe babili bathathu izalukwazi ezizashonela la ekhaya futhi babili engibakhumbula kahle izalukwazi ezizashonela la ekhaya babili ngibakhumbula nje kahle salukwazi singizalayo kube salukwazi sikababa omkhulu ukhalakathela bethembe bethi inyanga ifile ithe nyaka kanti luthi sele emafini salukwazi sasemambatheni yize safela la ekhaya nalesi sawaswela ngikhumbulayo ngikhuluma ngendlela omkhulu angikhulumi ngezindlu zonke yezwa nakhona kodwa imidwendwe ayisinanga zaphuma inkomo umdwendwe ayisinanga sayizamile nezisizwe zakwethu izama ukusinalo kube njani kungenzeki nokuthi kuyenzeka ubone kodwa ukuthi hayi kuyagula kuyafenyezela yes lezo zinto zifuna ukuthi niyilungise bafowethu nihlehla inyovane uqompela nihlehla inyovane niyoyilungisa lezo zinto ukuthi konakalapha ekhaya yini sidakwe kangaka yini kungashadwa yini amantombazana acaca abuye yini amantombazana afelwa abayeni emzini noma esecacile yini endlina la ekhaya bangazaleka abafana yes lo solo kunathandwa amantombazana athi hawu baby sengizalele ogela abayithunje sesiqedile done basho nje bathi done kusho intombazane yakomunye umuzi ithi done ukhiphe inkomo wayilobola wayilethe ekhaya into izokwandisa isibongo ngoba ukubaluleka kokuthandana ukwandiswa kwesibongo isibongo sanda ngokuzalwa kwabafana ake nginitshele lokho ezingane zakwethu intombazana ayivusi umuzi wakubo intombazane ivusa izindlu hlalani nikwazi lokho emantombazana ukuthi nivuseni na izindlu ngokusebenza kwenu hayi imizi ukuvuswa kwemizi ukuthi kube nomuntu ozala ekhaya azogana afika azala abantu kulabo bantu kube khona abantwana babafana ikakhulukazi abayo vusa umuzi abayo kwakha isibongo yes abantwana bamantombazane basakhela nje ihlobo kuleya mizi naleya mizi ekhethwe isidalwa ukuthi sizoba zihlobo nalaba ya sizoba zihlobo nalaba ya uyabona njoba la ekhaya nje saba zihlobo ematshalini uyabona
awunensizwa yasematshalini iyathembeka kakhulu iyahlonipha ubaba engeyilutho leya nsizwa emhlonipha yafika emshayela inkomo emlobolela kahle yaqeda yathi tu uyabuka mnandi kwadela kwathi tu samganisela yes yafika emtholela abantwana yasiphethe ngumfana sasimincileke ukuthi lo mfana engathi angawuvusa umuzi engathi angecwile etshwaleni engathi angaba umuntu avusa umuzi aganwe athola umakoti uyofika azala abantu bese siyekhani sikhululeka thina bawala ngasithi hayi uma uphumzile usewenzile umsebenzi wakhe aye uyele ematshaleni angithi uyabona ilapho ke ingane zakwethu okubalulekile ukuthini umuntu wesifazana azovusa umuzi azala abantu la egcekeni abazoba ngabantu yes usuke enikele kabi umuntu mayefika emzini wabantu eyogana afika azizala abantu abazoba zidakwa kodwa kwesinye isikhathi kusuke kungaphe kwamandla akhe yes uthola ukuthi abalapha aganele khona abangayigcini izinto idlo zakhona lidakwe vele bese lidakiswa izingane ezalwa uMasibanibani kodwa nakuye kusuke likhona icala la kubo ukuthi yini abakubo bemfaka emzini onjalo bakufaka emzini onjalo nje ingoba khona icala abalithethayo nabo imvama abantu abaganiselani ngokungabi namacala afanayo baganiselana ngokwamacala afanayo yes imvama abantu mabeganiselana uyabona kuvama ukuba nento nje ebenza bacisha imizi yakhona ifane uyabona ngokujwayelekile angisho akwenzeki okuhlukile kuloko engisho ukuthi ke bafethu ihlonipheni njalo imizi yabanumzana imizi akusiyena ukhala uyiginqa uthanda noma ungathandi imizi akusiyena ungaphila nje kulelo hlathi ophila kulo ngoba uyitshela ukuthi hayi wena uright unemali zakho awuhluphe umuntu kodwa ngesibekile isikhathi sokuguga uma ube nenhlahla waguga izokukhombisa impilo yokujikela endleleni maningi amadoda owabona ukuthi yeqe ekhaya kubo yasuka yohlala emazweni mayifika emazweni izalise lo nkosikazi wayehlale naye baphile kamnandi yasebenza retire inelinga retire ihlale phansi nkosikazi ayijikele nezingane zijikele zithwena baba unto yalutho kodwa wayebondla ebakhulisa benzele ukuthi nokuthi bavele bathwena baba unto yalutho wena bamjikela ajikela impela abe yinhle indoda ibe yinhle emzini kayise angithi yawukhandalene eintabeni yangawubika kusho ukubika yangenza lutho kuseyintabeni yathi balekela umndeni uyisistress kwakhona ebashiyayo yes ngileyo product mina abantu abanele kwashona uyise nje bavele bahamba abantu ababelamanano baba babelamanana leyasizwe bavele bahamba baqhela yes ngoba kunalento ethi bazokwenza ubani kuzoba njani yes ekugcineni kosuku ligcina liyimali lokhaya ngoba ngake ngasho ngisasebenza lapha kwi-television ngingenza isibonelo ngomntwana ngithi uma ngabe kunabantwana abakhulu kunabantwana bakhe egcekeni bese kuba nomntwana ongamzali ozalwa omunye umuntu odohlala kuleli igceke uma ngabe khipha liduma izulu umkhipha lina wenzani uthi hawu inkunzi ubani wenzani abakho bavikele benze ihlo likaNkuluNkulu akuseliphupho lento ngikhuluma ngeqiniso ihlo likaNkuluNkulu liyasuka kwabakho abantwana libuke lo ithongo libuke lo ongasambuki wena kuba uyena osekukhanyeni ungaxoxela abantu abaningi ukuthi mina ngangilusa lapha mina ngangihlala lapha na kwa aunty kwababa omncane kwababa omkhulu kwababa ubani kwasho kwacima ingane kababa omncane ingane ka aunty ungayibona zizimbuqu zizidakwa ziyini mina nje ngize ngaze ngalekelela usho sekushona ubani mina nje ngaze ngenza ukuthi sekuwukuthi bakhona abantu abarelateayo awungasishaya bakhona abarelateayo kule nkulumo engiyikhulumayo yes uthi imina ngaze ngenza ukuthi ngivikele ukuthi nokuthi siyazwana ngani zakwethu uma ingane yakho uyithanda kuleli zinga lokuthi ucabanga ukuthi ibukwa uyizovikelwa uyizogadwa akho umuntu ingane ezedlozi ingane zonke ezedlozi mina ngibone ngami mina ngizala izingane izintaba ngeintaba mangathi ngizama ukushaya indlela yokuthi kufanele ngibanakekele ngibenzele bayibhidliza yonke leyo nto angitshele futhi bathi ingane akize zakho ezethu ngithi ngiyathukwa nje kuleya mizi kunje kuleya mizi ingane kuthiwa ngizenzele lutho kwasho ukuthi bathi hey yithe soyobona leyo nto uzoyenza njani iyeke leyo nto sithe soyibona yes kubhidliza ukuthi ngingabi nalutho mina engizoludla bengithi ngakho amacebo kuyoba ilelo langa bevumileke ngalelo langa ke ngikwazi ukupost 20 rand uzokwenzani
wakondliwa umuntu ngo-R20. Uzokwenzani? Ngiyanitshela ke ingane zakwethu ukuthi hey bafethu, impilo lena ifuna nihloniphe, nazi ukuthi lawo magcekwane vele anganayimilela. Sesibona into eziningi ezenzeka imizi eminingi. Nicabanga ukuthi kubangwa yini nini ukuthi imizi eminingi iphethwe abashana? Uthi uyabheka izingane zakulomuzi azikho, zeyinsizwa zala ekhaya zikuleya imizi ephesheya, izingane zakuleya imizi ephesheya zeyinsizwa zakhona zikule imizi ephesheya. Ayikho ingane ehlezi kubo, yonke ingane ihlezi ekhaya konina lapho kuthiwa umlanjwane lo, umlanjwane. Zonke izingane zilapho kuthiwa imlanjwane. Yes. Angazi nje mina lensizwe engizalayo yabananhlahlana, yabananhlahla lensizwa lena. Ngeke ngiyifise nami lenhlahla yakhe. Wazala intombi zabambili nje emhlabeni, yagana enye yaganela ematshaleni, enye yathola umntwana kwayiqubu, bavele bamhlawula bamlobola umntwana, bayenza yonke into yakhona. Ala ngaba namshana nje leli igceke la lensizwe. Hayi abashana bekho, kodwa leli igceke la lensizwe. Ala ngaba namshana nje amadodakazi alo into yawo yedlula nje kanjalo. Uyabo, ngiyeke ngiyihaleleke nami lenhlahla. Ayisenzeki imizi eminingi kugcwele abantu abazalwa khona ongesiba bakhona, kugcwele abantu abazalwa bagcina abanye sebeyikhohlwa nanokuthi bayabashana. Bayayikhohlwa, umuntu ayikhohlwe nyanya afuna ukushaya imithetho, afuna ukulawula. Hey, mangiye ekhaya komama mina kwaswela ngiyathula, ngilalela bakhona bakhulume banquma izinto bese bethi uthini wemshana? Lithini uvo lwakho? Bese ngithi awu, nami hayi bengibona ukuthi leli shuwo umzali ubani yilo lelo. Leli elikhulunywa umalume ubani yilo lelo. Ngivumele lokho, noma ngithi mina ngazi bengibona kanjani kuloko, ngoba nginawo amandla apheleleyo ekhaya komame. Nginawo amandla apheleleyo ekhaya komama. Abanye bafica sebengqofoza khona umuntu othathu useganiwe impela uyangqofoza. Uthola ukuthi manje nensizwa la ekhaya phela kunamacala la ekhaya, insizwa into zazo ingalungi, lona libe khona idlozi limbhekayo la ekhaya, limbheke ngoba uzalwa intombazane, uthandwa ogogo kakhulu, limbheke idlozi la ekhaya. Uthola umshana into zakhe zenze nje into ekamshana. Oh yes. Ezalapha bala ekhaya bazalwa zinsizwa zifenyezela ubontu, hey kuyacekisa la Nkosi, bayavuthela kuyacima, bayavuthela kuyacima. Yes, avela abona ukuthi ngoba usebenza kahle kumshana akavela akhweleke manje agqomoze phezulu, hey komzala, hey kahleni zazi indawo yakho. Siyezana nibafowethu, ngizazi indawo yakho. Ngizazi ufuna uzazi nje indawo yakho. Oh hayi, mina ngizaleka kanje, indawo yami le. Zazi nje ukuthi uzaleka kanje, indawo yakho yipi. Ngiyabona silungisa into zomsamuke njalo nje basikhuluma lento nje. Njengoba sikhuluma lento nje. Uyabona khona into engangike ngisho nje. Ukuthwala isigqoko. Ungena kanjani ekhaya kini uthwele isigqoko? Emzini womnumzane kanjani? Oh uyasithula kuloya muzi. Mawuye khona isigqoko ekhanda. Uhlonipha abanumzane bakhona. Laba bakondlayo, laba bakuvikela imihla namalanga emgwaqeni, kuphi ungadubuleki, ungehlelwa zingozi zemgwaqo, ungehlelwa yini. Laba bakunikeza umpheme ukulala, laba bakunikeza intombi engenakho ukufa, abakunikeza amaso ngoba vela lento yesigqoko isensizweni. Abakunikeza intombi engenakho ukufa, baqondanisa namantombazane aphilayo, bona ubahloniphi. Uvela ungenithwele isigqoko. Hawu siyakubongela. Uyazi siyakubongela. Uthwala isigqoko emzini, uyasithwala isigqoko emzini womuntu. Mangithi emzini womuntu ngisho kini, asithwala isigqoko ekhanda. Thula isigqoko ekhanda. Umuntu loyo. Uthi kukini, umuntu loyo. Wena usithunzela nje abangasicima nakusasa. Nakusasa nje bangasicima. Abanye kweminye imizi saphilayo basheshe bahamba nje emhlabeni, bacinywa ukubonakala ukuthi oh lo akenzi lento esimlethele yona la emhlabeni. Ngiyikhuluma ngelinye ilanga lento bafethu. Ngiyikhuluma ngelinye ilanga. Nginabe nayo. Kodwa basheshe babona ukuthi akenzi lento simlethele yona. Futhi ngeke senza lutho bese bemcima. Bathi asimcima ake sibone kule ngane ezayo. Ngoba simnikile ingane yomfana, ake sibone ukuthi yona le ngane izokwenza njani. Kulungile bafethu, nibe nosuku oluhle. Sebeyangifonela bangiphazamisa.